Kusenjalo ngaphandle kwenkantolo usihlalo we-ANC KwaZulu Natal uSiboniso Duma uzwakalise ukuthi iQembu esifundazweni lizoqhubeka leseke uZuma emva kwesigcawu owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma wethule inkulumo phambi kwabalandeli bakhe waphawula ke ngesigwebo sakhe. Inkinga ke ukuthi ngangiboshelele lokuthiwa kudlala ngumuntu ngempela ngoba ngaphikisa amajaji alenkantolo okuthiwa inkantolo yomthethosisekelo ethi mina kufanele ukuba ngenza into ephikisana ne-constitution nomthethosisekelo ngoba bethi angiphendule imibuzo noma ngingafuni into engavunywa umthethosisekelo. Ngase ngithi kuma besho njalo ngize enkantolo yabo bangakwenza bakuthandayo. Yophinda futhi ngikusho lokho uma bephuma endleleni ngoba ngingemuntu nathatha isinqumo sokulwela inkululeko yabantu abacindezela eSouth Africa. Akekho umuntu ozothi angibuyele kulowo mcindezelo noma ngabe uyijaji. Ngiyakusho ngiyakuphinda lokho. Ngisho bangathi kusasa angiphula umthetho ngiyobaphikisa ngithi no angilwelanga ukuthi ngiyophakamisa isigqoko ngiphakamela abantu engathi amakhosi ami engabazi ukuthi bazalaphi. Ngibonga ukuthi-ke ngenkathi ngikulo mkhankaso nasukuma ngobuningi benu nabonisa ukungisekela ukuthi ngimele iqiniso.